akalikhulumi kabili libe selephula umthetho nje ke mase nilindele ukuthi ephinde futhi kodwa isikhathi esiningi ushembe ukhuluma kanye ebese eshiya kunina seniyokhuthazana nina uma nibona ukuthi ningakwazi ukukhuthazana ushembe ke usinikile ithuba lokuthi selulekane ngemuva kwalemzuzu hayi ukuthi inkonzo kodwa izeluleko akasinika zona ukuba silulekane noba sikhokhelane noba sikhumbuzane imithetho yibandla kuye nokuthi ke mase uguqile uNkulunkulu uyefikise kuphi kuwe ngoba usuke ungacele inkonzo okuyikona ke okufika kumina njengamanje kufika ukuthi ake ngiluleke inhlalisuthi ezintweni ezinzima ezijwayele ukwehlela inhlalisuthi kukhona isifo esenziwa uhulumeni ukuxegisa isibhamu waxegisa utshwala waxegisa isikhathi sokungena nesokuphuma emini ungena ebusuku uzuphume 24 hours uphethe isibhamu uphethe utshwala yonke leyo nto iyalimaza kakhulu ungathi ke ingaphuzwa kwenhlalisuthi inhlalisuthi mayiphethe isibhamu yazi ukuthi ayiphethe ikhambi kahlehle isibhamu akusilona ikhambi lokulungisa inkinga inhlalisuthi isibhamu senasiphendula nasenza ikhambi lokulungisa inkinga isibhamu ukunokuthi silungise inkinga sidala inkinga manje uhulumeni wakwenza kwalula ukuthola isibhamu wakwenza kwalula futhi ukusebenzisa isibhamu ngoba mase udakiwe awazi ukuthi ukukhipha inhlamvu kuukufa ngoba usuku usudakiwe uthatha utshwala abufihle ngamafruit ngaphandle ebeka ifruit elikhulu lika pineapple ngaphandle ebese ethi pineapple kanti sekuyi imfulamfula abese beka kancane ngenzansi ukuthi alcohol kancane kubhale ngamagama amancane ukuthi alcohol kodwa beki ifruit phezulu lika apple lika pineapple imfulamfula le uyiphuze ilandelana uzwe iphunga lele lika pineapple kanti ulandelanisa imfulamfula phakathi ngaleso sikhathi uphethe isibhamu bese niyaxabana niyadubulana mawusumdubulile umuntu abakuba basabuza ukuthi ubumdubulelane sebebuza ukuthi umdubulelane abakubo awusakwazi ukubachazela ngoba ubukade ugcwele imfulamfula manje kufanele nikunciphise lokho isibhamu asilona ikhambi lokuthi manixabene nibonisane ukukhuluma kuphela akusona isibhamu sike sidala inkinga engaphezulu kwenkinga ekade nibanga mawuke wamdubula nje umuntu azi kahle ukuthi abakubo sebe20 bazobuza kuwe ukuthi umdubuleleni awusakwazi ukubachazela futhi usuyabaleka ngesikhathi ubaleka nje ngeke kubashiya futhi ngeke ume ubaphendulo ukuthi wamdubulelana egcineni usuyafa bese kucaca ukuthi alikho ikhambo kade ulilungisa ngokumdubula into ebekade ifanele uyilungise ngayo bekufanele ukuthi nikhulume ukuthi nibangane ukhona okwakwazi omunye nje kade njengoba the ngingekho nje ekhaya njengoba ngeke ngathi ukuhamba nje ngoAugust ngahamba ngoAugust ngihamba ngomsombuluko uma ngithi ngolwesihlanu kwase kungena ucingo oluthi sebegwaze uSibanibani etavern yabona abantu abagwazana etavern ilula kabi into abebegwazana etavern utshwala kuphela wamgwaza wafa ungena ucingo nje kumina ngethuba zabo 6 nje kwakolwesihlanu zabo 6 past 5 later nje ntambama lwangena zangena ke ingcingo uhlobene nami lo ngoba uzalo uMandlovu wathilala zathila ingcingo zayizafika eGoli kumfowabo umfowabo wathatha iBM ngikulinganisela inkinga yesibhamu umfowabo wathatha iBM wathi cruiser iBM iphikelele eGreat Town yafika ngalezo khathi efike ngazo uyabona umuntu emecruiser ke iBM isuke eGoli ukuthi ama-hour ambala wafika eGreat Town mefika eGreat Town wafika ngqonqoza ngeenyawo nangezandla kubo bavula kubo ubani wekade ehamba noSibanibani bathi nangu wathi ngene emotweni uyazi kubo kaMbulali wathi ngiyazi wathi ngene emotweni bashona kubo kaMbulali sebeyesalukazini ke manje mase beya kubo kaMbulali bafika kubo kwesalukazi bangqonqoza ngeenyawo nangezandla savula isalukazi mophu uSibanibani isalukazi asazi sothini ufike ebusuku vele noma mhlambe simbonile ukuthi unenkinga noma simbonanga ngazi samkhomba lapha bathe mabefika kubona bangqonqoza ngeenyawo nangezandla ubulele lapho ubulaliso utshwala
basukuma sebembambe nangamabhande nangawo yonke into. Wafika eminyango naye la bemlalise khona walala unomphela. Emakhazeni mawucabanga isikhathi esenzeka mhlambe babelele babe umakhelwana akekhe umehluwe ushuka emhlukanisile. Mawucabanga isikhathi esasondelana ngaso. Mangabe sasondelana mhlambe babehlukanisa umuntu oyedwa. Uma usuthi uyabheka ukuthi ubembulalelane usuyabona ukuthi inkinga kade ethi uyayilungisa ngokumbulala udale enye inkinga. Manje kusobala ukuthi isibhamu akusisona esokudala inkinga, isibhamu esokudala inkinga akusona isibhamu akusona esokudala inkinga isibhamu. Isibhamu njengoba usiphethe nje inkinga yasakusona esokusolve inkinga esokudala inkinga. Manje ke zikhuthazeni ke nini bancane ungathi mawudiniwe umuntu umesaba ngamehlo ukuthi uma uthi uyambamba uzokuwisa ubusubona ukuthi angimbambe ngesibhamu ngoba uzomwisa ngesibhamu nawe khona bazokuwisa. Fanele ukwazi nje lokho kokubili ukuthi kuzokwenzeka kuwe. Ukhona obengitshela izola ngazi noma ukhona. Uthi yena wasolve inkinga ka100 wayisolva ngokungayilungisi ngesibhamu. Wayisolva ngokuye ku100 kuphela. Ngoba wabona ukuthi mangithi ngiyayilungisa lento kufanele ngiyilungise ngesibhamu, isibhamu songidalela inkinga. Into ezongisiza angivele ngiye ku100. Mina ngaye ku50 kuyeka ngoba ngibona lo 50 mangiulandele lo muntu uyangikhwaga lo 50. Kodwa nginawo amandla okulanda ngayo yonke indlela engawulanda ngayo, kodwa ngiyamazi ukuthi lo muntu uyadubula. Uma ngubamba lo 100 kuyena ngufuna ngenkani ngamphuca nangamandla nangokulwa nangayo yonke into. Kodwa ngiyazi ukuthi ekugcineni senguthathile lo 100 isibhamu ngizosithola. Uma ngifuna ukugwema lesibhamu kuyena, kufanele ngifake esami kuyena. Mase ngisifakile esami kuyena, kuzoba abakubo bazongilandela nabakubo badubula njengaye. Ngesikhathi sebengidubula abakuba abakithi nabo bazothi umdubuleleni. Kuyagcina sekuyafiwa. Ubangwani u50. Ngayikala lento ngengqondo ngathi hayi lo 50 uzungenzela ukuthi noma ngawuthatha nguthole vela yikho into ozoyenza. Into ezongisiza nje ngiyeke lo 50 lo muntu bazomthola banjengaye. Akuzange kwenzeka lutho. Nawe ubocabanga kakhulu kanti wenza into ukuthi leyo nto ozoyicabanga izudalana inkinga ukunale nkinga okuyona. Omunye wabulala umuntu wesifazane njengaleli isekisi elikhishwa uhulumeni ukuthi ababulawe. Uhulumeni ukhipha isekisi uyazenzisa nje memboza ngengube emhlophe. Njengoba ebanikeza amalungelo angaphezulu kwawethu. Ebese sidedela ukuthi asiphinde sihlale nabo. Vele udala inkinga. Kungcono uhulumeni ukuthi nina namalungelo hlala nodwa nanihlala nodwa okewa nje waya ngakomunye ngiyambopha. Ngangcono ubusihlukanisa kanjalo uhulumeni emengafuna ukudala inkinga. Kodwa usekwenzile kokungconywana ngokuthi manixabana umuntu wesifazane ngaphindele kubo ngimzwile undunankulu ekhuluma kulezi insukwane ezidlula. Wathi manixabana nje njalo nibone ukuthi ayilungi indaba yenu. Umuntu wesifazane ngaphindele kubo. Asikho isidingo sokuthi uxabane naye nize ngabe niyabulalana. Wena nje thatha imithwalo yakho uphindele kini mawubona ukuthi ayilungiseki inkinga yenu nendoda. Ngoba egcineni omunye uzoboshwa omunye uzokufa. Okay ke belethi inyawo zakho vele wafika ngebhasi hamba ngebhasi futhi. Ngoba phela inkinga manje lelungiseka akusobala ukuthi ikhambi lokubulawa kwabantu besifazane seliphelile. Umuntu wesifazane akahambe makwenza ngoba kucatshwene. Kucatshwana njalo nje usuhlupha flathead. Into okufanele ungayenzi ungamhlukumezi lo ngobukubo. Mawubona nje ukuthi uyehluleka ukumbekezelela khosha. Belethi ishobo hamba. Ayikho ke into ezokwenza ngakho ke bafowethu umsana ukuyixakanisa, umsana ubulala ngoba mawubulala uzobulawa. Wazi nje lokho akekho umuntu onesibhamu esingakwazi ukumela ama-backup umuntu ombulela. Umuntu ombulele kulula kabi umbulala kubhlungu. Yabona njengoba ngingedwa nje njengoba ngikhona. Ungangibulala noma ebusuku noma emini ngeke ngize ngishwa kubhlungu kufa. La kubhlungu khona ukufa kubhlungu kubantu abafele okuyibona abazolwa nawe. Manje mina noma ungangeya noma ungangikala noma ungangenzani vela yikho into ongeke ungayenzi kumina ngoba mina ngikwazi ukuthi kukhonto oyicabangayo namhlanje. Ungakwenza konke nje okuthandayo ngoba angikuboni mina noma ngabe bengakudefenda kodwa ngikwazi ukudefenda ngoba ngikubona ukuthi kukhonto oyicabangayo namhlanje. Kodwa abantu abazoba inkinga kuwe
abazobe sebezofuna mina ukuthi ungibulaleleni bazobe sebe-20 ke wena kathi ungibulala uwedwa sebe-20 baphethe ibhamu bonke nazo ziwu-20 zigcwele amakhaseti agcwele o-16 no-32 konke kugcwele wena uphethe yakhe i-16 le igcwele u-16 owodwa futhi njengoba ungidubulile nje kusho ukuthi sekuwu-10 kuwena sekuyini ke kuwena esiyiphasile ijubaneke la kuyinkinga khona abantu banamhlanje uma bengakufici wena bagaya ingane akukho nje okunye uma uhlupha njengesibhamu azikahle ukuthi nezingane zakho uyazihlupha ngesikhathi ubaleka izingane azibaleke ekhaya ngoba izingane zithi azazi lutho uma bethi bayafica bayakufuna bengakutholi babulala izingane okusho ucabangisisisa uma ucabanga ukusebenzisa isibhamu omunye unkosikazi wabulawa esebalekile wathi emezwe indoda yakhe isibalekile yonile yenza yonke imikhuba lo yadubula weselala unkosikazi yabaleka ke indoda yazi ukuthi okuza kungaphezulu kwayo yabaleke yolala la ilale khona walala unkosikazi uthezwe ebusuku iziqi zaziningi ekhaya wakwazi ukuphuma phumela ngaphandle wabaleka waquba mase bedilala bebengasatholi lutho usesuke ukuthi uyalunguza ngiyabona wethu uyababuka ukuthi bahobani noma wenzana ngazi kanti uzovela bathi hawu walala unkosikazi wafa akenze lutho indoda yonile ibalekile yona ilele emahotela noma isikhotheni uyisolve inkinga udala inkinga akasena umfazi izingane asena unini ngakho ke bafowethu ake nicabange kahle ngesibhamu Amen. Ungcono kabi umuntu umbalekele ngenyawo kunombalekela ngesibhamu ngoba umbalekele usubulele vele uzokufa yikho nje ikhambi la leyo nto hlukana nesibhamu. Amen. Nkosi busiseni kuzwini. Amen. Nani bakhuzeni ungasho ukuthi unesikhwaka uma ubona indoda yakhe iqhoshisile ukuthi uthi hawu ngiphephile. Isibhamu asivikeli umuntu isibhamu uyezwe bekhohlisa ma bethenga isibhamu bethi sokungivikela. Akazi umbona umuntu edutshule bese evundisa inayini ebusweni ethi ngiyavika. Isibhamu akaze simvikele umuntu. Akaze umbona umuntu ebeka isibhamu ebusweni ethi siyamvikela. Methenga isibhamu umuntu uthengela ukubulala akukho kuyo. Mkhuzeke noma umbona umniyeni wakho noma ingane yakho uyibona ukuthi ikhonza isibhamu azikahle ukuthi ikhonza ukunibulalisa kwanini ekhaya. Inkosi busiseni kuzwini. Amen.